Sibingelele babukeli futhi. Sisekhona kulolu hlelo lokuthi siphendula ama comment. Ngizoqala la. Kune comment ekuyavela la. Le comment usisi uyakhala. Ukhala ngokuthi ukhulisa izingane eziwu3. Ubabwazi lezi ngane uboshiwe. Mayiboshiwe uboshe udilika jele. Ngecala angalazi. Umuntu okuyena yena owenza icala ungaphandle. So uyayibona lento ukuthi ibhlungu kanjani. Lo muntu lo uboshiwe. Izingane zingaphandle eziwu3. Umuntu wesifazane sekufanele sale ibonele lezi ngane. Lo muntu owenza icala ungaphandle. So ke singobani ke thina singasho ukuthi lo muntu icala kalenzanga ngoba istate mase sithe icala ulenzile usulenzile elisusuboshwa. Kodwa iseluleko sami siswami wena olapha ekhaya othi wena uyahlumezeka ingane umuntu ubosha udilika jele ungalilahla ithemba. Kodwa mawuzolandela lento engizozama ukukukhombisa yona la iyahlupha into kanjengale ngoba idinga imali. Kodwa idinga imali njalo uyakhona ukubonisana nalabo abamele engikhuluma ngabo kunoma sengilibela igama lapho. Kodwa uyakhona ukubonisana nabo uveza usizi lakho lukangakanani. Yazi ukuthi le nto ingajika egwethu life sentence ingajika le nto le imkhiphe ngaphandle. Same time yena into efanele yenze ngaphakathi ungahamba nje sesihamba uyombona umtshela ukuthi ucela enze appeal. Engakhohliswa labo abantu abasejele bethi ngisho ngayenze appeal izobuya emva kwesikhathi esingakanani. Eyenze appeal now and again. Ejele bazoze bemrecognize ukuthi why lo muntu ehleze efuna ukwenza appeal. I-appeal ila uthi icala usoliveza ukuthi ugwebeke ngendlela awunelisekanga ngendlela ugwebeke ngayo. So seliyocwaninga abantu abakhulu lapha phambili belicwaninge bonke amajaji lapha I think about 3 noma about 4 but onke lawo makakhipha isinqumo esisodwa ukuthi ugwetshwe ngendlela eright. Kuyenzeka ke lapho uthola ukuthi bugwetshwe life sentence kuthiwa cha no wena vele icala ulenzile kodwa bafanele ugwetshwe noma 5 years noma 10 years bese ehlisa isigwebo. Noma uma ugwetshwe life sentence kuthiwa hey wena life sentence imncane kabi kungcono siedele more ngaphezulu iminyaka lapho life sentence ba u2 siyakugweba. Uyabo? So lento sokuyinto sokubhekisisa isigwebo sakho. Kodwa uma uzokwenza iappeal unalabo abamele ngikhuluma ngabo. Labo abamele ngikhuluma ngabo uyibona abakwenzile appeal. Yibona abahamba beyejele befike besho ukuthi size kwi-client yethu ubani noba bengene beze kubona bekubone ngaphakathi uwethula istatement sakho behambe bona from police station bethatha information yakho yonke kuhamba up until uzofika ejele correctional bethola yonke information. Uma bathola content engekho right kulama files akho ngendlela oboshwe ngayo bazo izoqala lapha inkinga. Kuyofika kuyothatha icala but sobe sebenama point okushaya state ukuthi si wrong sikugwebe ubaba wengane ngephutha. So laba bameli ngiyabakhohle igama labo eButuvusi kungukuthi kodwa bayathola la khona nje la ku online. Uma engalandela uhlelo lelaba abafowethu bangapha kwamaphumulo ngabe kwamaphumulo ko lezi ndawo laba babeba u2 abomndeni ababoshwa baboshwa isikhathi eside beboshwa into abangayazi. Uma engalandela labo bameli emelandele leyo video leyo engayithola engabathola laba bameli ngisho ngabo. Umuntu omnyama nje lo yabhuti loyo uyabasiza abantu abaningi ababoshiwe ejele. Uyahamba bakhiphe sebegwetshiwe udilika jele inqwaba yabakhiphe nephume nabo ngaphandle. Yimi nje sengikhohle nje kodwa kuyigama lesizulu ilokhuza yabo le company yabo. So uma ngalandela labo bhuti laba bakamaphumulo ababethiwa babulele bengabulele bakhishwa ejele elandela ukuthi basizwa wobani ungayithola information kungukuthi uhlupha ngoba sikhuluma umuntu ongekho eduze kwethu bese ngamsiza simlekelele nambe ngamlekelele egcine ezeyithole. So kodwa yona indlela efanele wenze ngayo ukwenza iappeal nambe nikhulume naye engakhohliswa ziboshwa ngaphakathi ejele ukuthi ungayenza ngoba mawufika lapha ejele iboshwa zilahlisana ithemba ukuthi oh khohla nje ugwetshiwe and naye lapha yana kabeka umoya phansi engayenzi into etshenwa abantu asebekade befikile. Yena kuphela akafuna indlela yokuphila lapha ngaphakathi ehloniphe enze engayenzi umtshela nje lapha ekhaya ukuthi engayithatha inombolo ejele engamane ephile ngalendlela azophila ngayo ngeke izibe emnandi kodwa inombolo engayithatha. Kodwa kuzokwenzeka ke ithathe ngoba lapho mina ngimtshela ngingaphandle ngihlezi ngidla kahle ngiyayikhululekela ngenza yonke into engenza ethi lo ushiso ukuthi ngoba yena akekho la ngaphakathi. Nawe siswami uzohamba uyomtshela ubaba kabani
ungayithathi inombolo uthi umtshetshe wena ungaphandle noma uzothi angeke ngiyithathe uthi masumbuza ubuyithatha le mtshetshe wena ubuhlezi ngaphandle mina bengenza ukuthi nami umphefumulo wami ube njani ube khona everyday ngikwazi ukuthatha inombolo yabo. So ukukhuluma kwami ngongaphandle nomuntu oboshiwe akufani, ukukhuluma ngenze kuthathele kude yena lapha ejele vele usuke ejele yafana nonyaka. So yona advice yami engingayisho leyo, ehambe enze appeal mfethu ethola ubameli exoxisane nabo echaza usizi lakhe elendlala eleneke phansi sibone ukuthi bangamsiza kanjani. Mhlawumbe mayifuna kungukuthi angifuni vusa ukuthatha ama details wami ngibanikeza ababukeli ngoba abanye bakhuluma kabi nami ngumuntu ngagcina sengize ngimphendula kabi umuntu kanti akuyona inhloso yami ukumphendula kabi. Mina mhlawumbe usisi mawuthi umuntu ongaqhelelene neRichards Bay empangeni bengingamlekelela ukuthi ngimphelezele mhlawumbe kulomuntu oboshiwe mhlawumbe ngifike khona ngoba nginazi ihlobo futhi ezinye isebenza like nje komaqala kabusha. Nginabo abantu mina abazi ihlobo nengibajwayela abasebenza khona esingacela information not ukuthi bengamkhipha ngeke beze bemkhiphe vusi mase kwechiwe but singacela information mhlawumbe mina ngikhulume naye ubaba wezingane kasisi as man to man kube ukuthi sibonisane ngimtshela ukuthi hayi no ngisuka khona lapho ngaphakathi ngizama ukuthi uwenze 1 and 2 and 3 wena bhala incwadi lapho uwenze appeal bese sibone sicinge laba bameli ngimlekelele usisi ngibone ukuthi ayikho indlela enganami engafinyelela kubona mina ikhona indlela ukuthi ngafinyelela kubona sibafonele kunguse ngilibala igama njengamanje kodwa ngahamba nge-YouTube ngiyosesha ivideo labo bhuti enkhuluma baya ngisho ukhozi labo bhuti bayokhuluma ngaphansi asanoma kulehlanga labathi ithuleleni bake bafika nikuyona. So ngicabanga ukuthi into kanjalo then ku-MTV bana ngazi MTV bala lo bhuti lo khuluma ngamaphara yabona uma ungaya lapho kufunela labo bhuti ungabathola uma uxhuma nalo bhuti lo bathi bambiza ngoprofessor xhuma naye ungayithola inamba yalabo bamele engikhuluma ngabo. So nami ngathiwa angikho lapha phambi kwecamera ukhona lo sisi singayicinga lo number siyithole sifone sithole umhlahlandlela kubona sikhulume silibeke usisi nami ngilekelele mhlawumbe into zokugibela mhlawumbe ufuna ukwenza ngoba phela mayihamba umuntu wesifazane yabo mhlawumbe elekeleleke hayi ke ngalokho ke kwakungale ngoba thina amadoda sithatha advantage masibona umuntu wesifazane ehluphekile ukuthi sesifanele sisebenzise inhloso ukumlekelela ukuthi naye mhlawumbe egcine ethola ubulungisa njengoba esho ukuthi umuntu owenza icala ungaphandle ngoba ngiveza ukuthi thina singobani ke thina singasho ukuthi ungaphandle ngoba engalenzile yila kusezotholakala khona cha ulenza icala noma akalenzanga naye ke ubhuti loboshiwe engacabangela ukuthi uvikela umfowabo ukuthi angisazi istory mawuthi into abayenze bobabili uthi icala izodlana uyathula cha naye kufanele ukuthi ezama ukuthi ekhulume iqiniso ngoba nazi ingane zo3 ngaphandle simlindile yilokho kuphela babukeli. So siswami ihlisa umoya hlewa amathuba obhuti uthi ephuma icala engalenzile ubufakazi ninabo maningi ukuthi engaphuma noma ngeke kube into ezokwenzeka manje kodwa izoba neprocess ende kodwa khona mawuthi akalenza ngicala ngagcina ephumile. So ke ilokho esingaxoxa ngakho kubabukeli siphendula nje ama comment wenu lawo ngiwona afuna ukuthi abantu bethole usizo ngawo. Siyabonga.